Osanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Awusaqondi nje nokuqoba ke manje phela kunayintambama manje kubekwa amabholo. Hayibo. Azoshesha, usheshe noma ufike late unjani manje? Usheshe usekasheshe ukuhla manje mnyaka. Uyashesha ngempela. Kozihle. Hayibo. Khona sacela ungisize ngohomework. Okay. Wacela ukhulu. Engabe Mina wavela wangidlula nje wasuthi sheshu. unjani uyaphila? Awungabe sengifuna ukuqala phansi eclass phela. Hayi boGomora. Sekunjalo manje. Ngaqala neGomora ngikweseka mina esikoleni. Ugezwa yimina ema esikoleni. Ngikusiza nange homework. Gogo. Ngabe phela ngisafeyila nemali yobukhulu akangifundisa. Kanti mengifundiswa wena ngibuya no0. Cha, angithi njengoba manje nami njengoba uphasa nje manje esikoleni. Yimi ebengilongukusiza ngithi nami bengikhona kodwa. Okusho ukuthi konke lokhu kuphasa osukuphasa manje nami nginalo iqhaza khona. Hayi kuzwakala. Singaqala. Manje sho ukuthi kube njani? Cha ngeke phela nami kufanele ngilontunje ngifake isandla lana. Awuqaleke, ake sinikeze ithuba leqala. Hawu, khulu. Wawubuyisele emuva. Cha, ake simnikeze ithuba singaze sixatanise ukubala. Ngimuva yini mina Gomora? Angisho ngogogo ukuthi imuva ngichaza ukuthi shuthi ngizobuyela ekufeyileni bengasizwa wena. Cha, bona ngiyakwazi nje Gomora. Ngiyakwazi ukhulu wakho aqale nokusiza ngelontunje ngehomework ngoba usanda kuqala nje. Sonke lesikhathi bokade usizwa yimini. Shuthi ngibukela phansi mina Gomora ngiseyilutho. Sefike ngiyeke phela nokugeza. Ngiye nokwenza lesikhathi ngiyeke yonke into mina ngoba angiseyilutho phela la shuthi Oh, bacele mali. Ayishem, lokho kuhamba kaMoses. uMoses sekufanele ebuye manje. Ngendlela onenyembezi eziseduze ngayo kuyacaca ke manje ukuthi udinga uMoses eduze kwakho. Awubambe la. Cha nje mina kokho uthi angisahlonishwa la ekhaya ngisenazo isithunzi. Ngengane ifundiswa yimina wena usahlonishwa kulungile. Ake nibaleke la amsize akeke kusize ke na. Kulungile umsize ke sibona. Mina ndikodwa wena gogo wazi ukuthi ufeliswa yimina nowazi ukuthi ujobe phase wena kuphela ingane. Cha, kulungile ke phela kunayo inkinga lokho. Angani phela ngithi ke nakho ke nje. Nakho. Uthi nje mina gogo angisenasithunzi na la ekhaya. Ubhlungu ngami nje ukuthi ingane isifike vele ithi ijuze nje kwabanye abantu. Nganami phela nami isithunzi sami sobuzala sisekho manje ngisazi nanokuthetha la ekhaya ngithethe kahle. Ngoba ngikwazi ukusiza kalutho. Hayi. Wemacele. Akumnandi. Yini esibangayo lana? Akangicele nami kube ukuthi nami ngicelile. Uzomphinda ngesiphambano sasebed side ufuna lokho? Cha kodwa nje nami sengiyibona Kulungile ke macele. Feyilisa ingane kakhululiwe akunankinga. Ngiyazi khona ukuthi uzofeyila. Yabona nje lezi ngiyekeze izipasa. Ngoba Kodwa ngenxa leli ikonsi lakho lokuthi mina ungibiza ngabanye abantu. Kulungile ka uthathe. Awuthatheke. ufeliswa yimina ngani gogo? Uphasiswa bani? Uphasiswa yimina. Sobona abantu basenimesele uzophasa futhi. Oh. Uzophasa. Hayi ngiyakuzwa. Gomora uzophasa. Hayi angazi mina angazi. Sengiyobona khona esikoleni. Nazi ibalo phela manje naka ubale la phambi kwami phela macele. Ungangabaza amandla ami. Lokho kufuna ukuthi kanjani mawuthi angabaza phela singabheja. Ukuthini? Hayi ngamane sibheje. Ukuthini? Ukuthi ma uzophasa mina ngithi uzophasa. Oh. hayi. Manje ngamenzisa waphasa gogo uzokunikeza imali. Nawe futhi mawamenzisa wafeyila uzokunikeza imali. Ake sinqumeke ukuthi ngahle kube imalini. 100 rand. Uyazi yancane bo yazi nabe ngingafisa noma ngibuka ukuthi 500 rand ngoba ngiyazi bese ingane mayenzisa wena izibali izofeyila kulungileke akubo 100 rand. Awuna amahloni lento oyishoyo. Hayi anginako. Ake siqale njeke ngalesi. Hayi ungasidedela gogo. Angikwazi ukudedela phela. Hayi ufuna ungididisa mase phela ngithi uzofeliswa ukuthi Cha wena. kunako. U6 uhlanganisa no9 kwenza ba. Cha phela ngizobe kwenza ukuthi ngizobe ngithukile gogo ngicela sibe sodwa. Ngicela sibe sodwa. Nankamehlo akakumbombo. Azokakaza yini? Sobona. Azoza yini? Awusala isindile sogogo wakho wego. Yeah, Gomora. Sibandani. Funda phela na Gomora. 6 + 9. Ilula ke leni yokuqala yabona? Leka 6 + 9 ilula kakhulu. Angithi ukuze kuthi u6 no9 kuyafana. Kufana nokuthi kunezinto ezimbili ezifanayo yabona? Kuno6 no9 abawu2. Shuthi ianswer yakho ngu2 ngoba uyazama ukuveza la ukuthi
kunezinto ezimbili ezifanayo 6 no 9 kuyafana futhi kunezinto eziwu2 ezifanayo zimbili futhi answer la u2 uyayizwa lento engisho wena gogo uyayizizwa yini ngiyazizwa bona umuntu ngathi uzoshaya ngendlu la ya bese ke siyadlula ke la funda futhi nakhona oh hayi izinto enenzisenzisa zona ukagogo uzero wakho ngitshengise wona ayibo ave ngizonda kodwa le ntombazane yangifunani ngempela kodwa yabona umisi wakho uyangizonda ngempela uyangizonda hayi gogo akakuzonda wena gogo ngenzeni mina ngeke mina kutholisa u0 Gomola kunini ngasakufundisa angithi kuqala wayithola itotal ngenkathi ngangisizwe ukhulu lapho ayikho yonke lonto mina uyangizonda nje awusatholi ngisho noma kuthiwa mhlawumbe u1 inhle nje sekusale sekuba u0 ayibo ngeke nje mina ayibo mina ngikhokhela ugogo imali ayiko manake mele sithole ipeni elibomvu yabona gogo ngitshontshile kunesi utshontshile vele yabona so lonto nje shintsha la yabona lo 0 shintsha kubo lonto nje Nenzani la? ayiwekhulusi lonto nje siyaphanda la yabona nakho ke bese ke yabona singeke ngisabona ke manje la yabona Akathola ngu0 lo. Cha hayi lo nto nje wakhulile kungasayisebenzi leyo nje manje sisebenza imali la mele shintshe yabona khuliwe awusenzele la yabo nje babhala ukuthi kuphi wena shintsha faka la uthi kubi futhi kubhlungu ukuthi sesohlukana ngoba umfundo wami uhamba phambili uyabona Uzobosha kodwa. hayi lutho sothola imali ngalento sokuhlehlela futhi nawe Nina. Mekunemali phakathi kodwa sizokwenza. hayi khuleka Bhala ukuthini ke? kubi angithi uqedela kulo kubi wena uyawushintsha lo kubi manje usuthi kubi futhi kubhlungu ukuthi sesohlukana ngoba umfundo wami uhamba phambili yabona ebese lapha ngemuva uzobusuku lapha ezibalweni zobusuthika usuthi kanje ucophelele nakhona kube oqhwi yabona ixazululeke le nkinga Gomora manje uzovele nje angaboni inhlobo nakho awuphasile unani ke Gomora kusasebhlungu namanje usasebhlungweni Gomora gogo wangisho usizwa ngcono manje Lo ngezi mina ngizothola imali yami shi. Nakho. thani iqhwike la Gomora wena Gomora faka oqhwila angithi yabona usucijalezi Kodwa nenzayo. Kodwa zilongezi mina ngizothola imali yami shi. nazo-ke nasiya amqhubele oqhwi ngathi mfishane lo Awuzo. wazala isiqenqo kodwa khulu uyabona Nina nihlakaniphile kabi uyazophasa. uthola usephasile ke manje Ngizobhalile kubi futhi kubhlungu ngoba umfundi wami uhamba phambili. nazo-ke yabona Hayibo kuyashoda. Hamba phambili, sithe uhamba phambili. usezongishiya kanti benginaye egumbini lami Nakho we. nazo-ke gogo 50-50 u50-50 wani manje usuyayifuna nawe uphasile kodwa kusala Gomora uyabona ubukhalela ubala wena usakhala namanje khanga sikwephulele yini hayi ujabule yabona uma uphethe zini ngizothola kwami shi. Ngicela imali yami kaMbhele siyaphela special. khuleka ngizokusetha khulu ngani yami wena uma uphethe mina okwazi wazi nje ukuthi okuhlula ugogo kuyabikwa fale nje wazi lokho hamba ke manje ubize ukhulu wakho umbize manje ngoba awunangengena vele nangengena mabusana nangengena yabona ke manje ngifuna namhlanje senza umlando namhlanje hayi okakhesari gogo yini le uphasile uGomora total Athe kunika nawe ubunginika nami. yebo itotal gogo angithi sibhejile itotal buka la ayizeke imali kambe sikhulume nangemali Awame. Usho ukuthi umuntu ozekhiphela amabele ngaphandle. yeah Kambe sithe malini? It's 250 Ngino 50 rand la. Awu gogo manje uzokuneza imali engaphelele Bese ngasho futhi 250 suqala ubuqili bakho bese 100 rand. hayi
Shuthi gogo wangikweleta ke letha wona le Mina khona. ngoba ungayethu 50 rand usizo za yonke phela le mali. Hayi phela sohlukaniselana. U50 25 rand so Hawu. Hayi. Gogo. Mhm. Awuphindi lo nto nje enye ukuthi ungehlisa isithunzi ngapha nami ungehlisa isithunzi phambi kwengane. Faka umunye 100 rand ukuthi ungehlisa isithunzi. Mama faka lazo salani ngisakhipha le awubane wena angithi ujoke uyiphuza ngoba wena mama akafake la. anginendaba nalo ngithi angisedluli indlela imali kulo 100 rand futhi ngisazofaka ucwaningo la kufaka izibuko Lwani. ya Nathi total abijabona ngiyabona izimali zobuya noshintshi mina. ngisacela ningihlalise namphansi ke ngibuke kahle lana ukuthi Siyaphela special ma special. unayo special special ngale kampela ngibone. unayo namashethe ezingane noma amasokisi ezingane yibo kunezinto zokuphuza. Balumisi. Sohamba siwaphile ongcono kulo ngoba ngiyazi ngeke sabuya le mali. Ngeke ngisabuya ushintshwana. Ngangahamba nje ekhaya ngabuyi. Hlezi ngibuya njalo wena kanye ngeso Uba uqhamuke nalo mqondo waleli business le ngisho ukuthi baba uyabuka lo 100 rand awuthimani na uzophuma ngapi cha nje ngeke ngidlale wena. Iphathwe yimina noma Cha uzoshintshwa yimini. Ngeke nje mina ngishintshwa. zobe ngiqoda ke mhlawumbe zofacebook khokha. Wena urobha kabi. usheshe ubuye wemacela Ngafike ikhamera nomqondo webhizinisi bese uzodliwa yile mali. kanti u6 uhlanganisa no9 kwenza ba 15 gogo. ubani lo U2. ubani lo bhalela lapho Umiss gogo. kubi futhi kuhlungu ithini la ngoba bana tebhalela awukhuluma iqiniso ke manje uma ushukhululiwe patata madumbe lo bebhalalana uwe noma Gogo bengibhalisa. mana sawulanda imali yakho kulabo sathane Wola ngiyahlanyeleka ke manje ngiyahlanyeleka ngiyaphetheleka ngicela imali yami wena Siyabonga kulabo abasubscribe ke laba ngasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe nina niboni ubakafelani pho ngiyacikeka mina why ubakafa nibuke ni like and comment lapha hayi makwethu kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye ngabhayini